Sawubona wena weSilo. Ngathi ngifuna ukukubingelela nje. Ngathi ngifuna ukusho kuwe ngijabulile ukuthi singabangani. Ngijabulile ukuthi ujoyinile, ungijoyinile lapho ku-TikTok. Kumnandi ukwazi, kumnandi kumnandi ukuthi sibe ngomakhelwane lana ezweni lakithi. Yilokhu nje ebengifuna ukusho. Cela ukuthi ungitshele ukuthi wena unjani. Ngingathanda ukuzwa kuwe ukuthi kuhamba kanjani empilweni yakho. Ubona kanjani ikusasa lethu lana ezweni lakithi, iningizimu lase-Afrika? Ubona kanjani ukuthi ikusasa lethu linjani? Ngiyabonga kakhulu. Ngikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga.